soko. We are the Manjingelano Force. We are Manjingelane soko. We are the Manjingelano Force. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelano Force. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelano Force. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo laba yabahlaba. Labo laba labo hlale mahlalele khona. Labo laba yabahlaba. Labo laba labo labo mahlalele Sesihedri lana ngithola umbiko nje othi angifike la kuwo. Yazi ungifika phansi. Mina seyavuthela ngempama ngimbiza ngoHenry wena. Uyezwa? Awu Sesihedri. Kodwa phela kufanele ngabe sowujwayele vele ukuthi legama lakho liyangihlula ukulibiza ngalendlela olibiza ngayo wena. Uyazi nje nawe sengifananisene noKhuzana. noKhuzana ngithi uyamazi naye akakwazi ukuthi isa ngoba naye ngisweliziyo. Nami nje kufanele ujwayele ukuthi vele ngizokubiza kanje. Angeni phela mina lapho. Lalela. Njengoba uKulwane eseyinduna leDondweni, ngizocela ukuthi uze nalo bhuti wakho uzosebenza naye. Angakhohlwa iCV. Oh. Manje Sesihedri ngoba inkinga phela le kusemakhaya. Manje la ehlala khona iTV vele asinayo ekhaya. Ebeyibuka kubona obuhle kwabo ukuvulakazi. Asinayo thina ekhaya iTV. TV yani manje wena? Angikhuluma ngeTV la. Ngithi eze neCV. Yini manje lo? Amaphepha akhe ukuba uMantshingelane. Oh hayi khulileka Sesihedri. Konke lokho kume ngomumo nje okumayelana nomsebenzi kume ngomumo. Kodwa ke ngizocela ukuthi ngisheshe ngishayise namhlanje ngoba phela uzofuna ngemhlangabeze ubhuti wami angazaduke ngoba nami ngiyakhumbula ukuthi mangifika la ngize kumzana kwaba umzukuzuku impela nje. Ngagcina ngithatha isikhathi ukuthi ngithole. Hayi akunankinga kodwa uzohamba mangabe usuqedile. Ubaba usafuna ukubona la. Oh hayi athi ngiphume kuye Sesihedri. We are Manjingelane soko. We are the Manjingelano Force. We are Manjingelane soko. We are the Manjingelano Bambulu. Uyabona ke mphathi wami, masumuhle kanje, usufaneleka nje. Ngathi sewuquesta lo owaduma ngezwe lifana nilala. Uyabona le impahla egqokile nje, ziyakufanela mphathi wami. Ngathi ikhandelwe la ku. Hayi yabona wena ubheka phansi nginsizwa phela mina. Uyabona ngezikhathi zami benginokuvakasha ngiyele eLeslie. Mangifika lapha nayo ukutshela intombazana, amantombazana abeshana ngamakhanda. Ungabuza umtungo uzokutshela. Hayi mphathi wami kodwa phela singayi kakhulu ngamantombazana ngoba uyawazi amantombazana awayi ngokuhle kakhulu bendoda. Indoda nje mayiphethe imali ivele ilungisile. Hawu bheka phansi. Iyaphi manje le nkulumo yakho? Awu iyaphi kanjani manje mphathi wami? Kanjani amasimbo? Usho ukuthi lamantombazana abebona imali la kimi, abengaboni mina. Hayi bengingasho kanjalo mphathi wami. Lokho nje ngikuzwa ngawo. Kodwa ke kungenzeka ukuthi sibone ukufana. Yabona mbheka phansi. Ngizokubeka isandla mina. Uyezwa? Hayi uxolo mphathi wami. Unkosazana ubethe uthi ngidlule ngapha kuwe. Okay, yeah, njengoba nje uGundwane sephethele emall yase eDondoni. Wena kufanele ukuthi uphathe ngapha. Uthe lo bhuti wakho lo uthe uzofika la kusasa ku-interview. Yini manje i-interview? I-interview wena manje. Sizombuza imibuzo sibone ukuthi uyafaneleka yini ukuthi angawuthatha lo msebenzi. Wo, hayi kanti ukhululeke ke mphathi wami. Yabona futhi mangiphethe umfowethu lo yani. Hayi, angazi ukuthi ngayichaza ngithini le. Isitini nodaka nje ihlangene le. Sake sanika inkinga abafana bale kwamakhukhulele le kaRankali. Ngashaya umgedule ngempama mina. Bathi bayasukuma labo abanye bangipha. Wangena umfowethu. Sabashaya abantu sabaqeda ngenduku. Sinkinga masihlangene. Hayi,
Sizobona kusasa ukuthi uphendula kahle yini noma cha. Oh, hayi mpati ake ngikuphe nje isixwayiso kancane. Uyabona umfowethu lo ozayo. Ujime karate phakathi. Manje ufuna ukuzela indodakazi yakho ngoba ithanda nje ukuhamba izenza uRambo, ihamba ishaya abantu. Izongena enkingeni lapha komfowethu. Uzoyishaya umfowethu ngekarate ivele iye esikhathini leso sikhathi. Ewe, indodakazi yami leyo okhuluma ngayo. Lalela la. Manje kusiya phambili ufuna ukuthi nisebenze ngokuyikhandla. Asemaningi kakhulu lamasayidi la esiwabhekile. Oh hayi, angixolisi nje Mtimane kodwa ake ngihambe nami ngizobona umfowethu masinyane. Hayi, uhambe kahle ke ndoda. Siyabonga. Siyabonga. Mtimandi. Yazi baba, into ejabulisa umoya wami nje these days indlela umsebenzi uqhubeka ngayo. Asiyaphushela. Hayi, yazi nami ngijabule kakhulu ngami ndodakazi, yazi ngathi ngagiya. Hayi baba, ugiye wena. Mangabe uphuka ke siwenza njani ngoba phela ithambo lapho elisahluma phela. Awu. Kusho bani? Phela nginsizwa mina. Lalela ndodakazi. Lo mfona lo umfowabo kaMbheka phansi. Hey, bathi ujime karate. Ngithi kuxwayisa ndodakazi ukuthi uthatha ama chance lapha avela kushaya lo mfana. Hayi baba. La kimi kuyafana mo siyajima kajimi ayikho into azoyenza la kimi. Mina abasebenzi ngisazobashaya. Angeke sizwe ngabantu sibe sibaholela. Ndodakazi ngicela ukuthi ubheke. Uzinakekele ungagcina usulimele la. Hayi, ngileka ngizwe ngilimale. Lo mfana uzofika kusasa ke la. Uzoqala la kimi ngimhlabe ngombuzo bese ngimdlulisela ngale kuwe nawe uthi kumbuza umnikeke impahla zokusebenza uma ukuthi uphumelele. No hayi. Siyenza njalo akunankinga baba. Ulungile. Okay hayi. Asina nginge ukuqhubeka ukusebenza. Okay. Ngiyabona. We are Manjingelane Zofo. We are the Manjingelane of God. We are Manjingelane Zofo. We are the Manjingelane of God. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of God. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of God. Labo labo mahlalele kun. Labo labo mahlalele kun. Labo labo mahlalele kun. Labo labo mahlalele Hayi. Hayi siyashaya ingoma. Uyabona bhuti lapha emsebenzini ngifuna sihambe sobabili ngoba ngiyazi ukuthi masinawo siyavithiza straight ngenduku. Uyabona wena bhuti landi kuyini hayi khululeka yebhuti ngikutshela ukuthi uyabona nesikhathi esikitami ngishada umvimbi ashada nale ntombazana embi yasenkampani ngake ngayishaya inkampani bhuti sinawe sayishaya abakhulekani nabotunu balakanyana babaleka so sibaphethe ngenduku. Hey, ngikwazi kahle futhi ngekarate bhuti. Ngakubona kahle khathi ushaya abafana bakaSibanyoni lapha egroundini eShipmoro. Botapolo wabashaya wabaqeda bathi noma sebethi bayakuhlanganyela. Hawu wavele wabashaya abasapha. Bhuti lapho uyabona mina igombazi ikabuleko mantshova iShipmoro borankali bovoke yale bebabonke rebhodle liyiwane kulidi. Mina bhuti mina into engitshela yona ukuthi mina bayi10 ni1 ngabaslice. Angikwazi kahle bhuti. Bhuti awusho ke sizodlana madlala ngilambile mina. Hayi khululeka bhuti, khululeka lapho. Ngisaqhuba ngendlela owamfundisa ngayo. Khululeka lapho bhuti, kubeke kimi lo. Yawazi bhuti. Uyabona bhuti thina sisaphila nabo makhelwane
abafuye izinkukhu ngesilambe thina ngeke ufuye inkukhu thina singanankukhu angeke bhuti khululeka nje yabo ngikhuluma nawe lapha efridge kunenkukhu eyi1 egcwele nswi engakathini futhi le nkukhu le i-virgin hayi ngathi ufuna ukungidlisa amanyala manje uyibone ngani inkukhu ukuthi i-virgin hayi ikhuluphele phela bhuti leya ikhuluphele leya ngiyayibona nje indlela ekhuluphele ngayo inkulu futhi le nkukhu le okay wenze so ngifuna ubrayela amathumbu ale nkukhu ubraye kahle ulethe lana ngidle bhuti uyangazi mina enyameni hayi khululeka bhuti ngizokwenza njengomusho thatha lesikhwama lesi bhuti usibeke ekamelweni engizolala kulo unginike isikhiya sewardrobe uyazi lezi zinto zamabhenki mina ngiyithanda kakhulu imali yami hlale wardrobe eish manje bhuti yazi into ekhona la ukuthi silala phansi hayi wena ungazongihlanyisa wena yebhuti wena ngikukhulisile wena manje sozongilalisa phansi wena ngikukhulise kangaka hawu bhuti manje ukuthi ungikhulisile nokulala phansi kuhlangana kanjani mina ngalala phansi ngikukhulisile wena efusekwe hamba uyobeka lesikhwama la uzolala khona ngifuna isikhiya sewardrobe ubuye wenze lamathumba lenkukhu othi i-virgin ngifuna ukudla manje mina hayi ake ngenze njalo bhuti wena bhuti ngathi sonenkinga wena yosala makota obvious yo paraphrase yo ABCD X squared thuka nangesimetse mina yo sin theta shit funa lamathumba lenkukhu i-virgin ngike ngidla ama-virgin manje ya damn it phezulu kumnikazi wezinto zonke ake siye semazulwini futhi webhuti omdala yazi la phela ngiyabekabeka imali ngifuna ukuthi mase kuhlangane kahle seyithe bese ngiyakucela phela ukuthi uyongikhulumela hawu bhuti sofuna ukulobola isho ke bhuti ulobola bani ulobola mina ngoba phela ngisho bhuti wena ubushimane bakho bhuti wami hey bukhulu inkosi yami bukhulu ubushimane bakho ufana nalo bakhuzana ekahlala phekelwa uthibela akanamfazi kumanje ingoduso yakhe naye bekayithembile yaze yamithiswa utekisi wena ke bhuti ulobola bani wena ufuna ukulobola mina hawu bhuti angithi phela kunentombi yami le emakhaya ubani unomvula wakandlanga manje bhuti nomvula intombi yakho yebo intombi yami bhuti kodwa yena akazi ukuthi intombi yami ngoba phela angikaze ngimcela ukuthi abe intombi yami kodwa yena uyintombi yami hey yebhuti awuthi ngikusizela mntana mama intombi akubi intombi yakho ungakayitsheli ungakashelani uyabona nje mina bhuti intombi nginazo mina ngikutshela mina uthandeka wakadladla legonangani ntombi yami umpumi wakankosi lekambovu intombi yami futhi hayi kuzipha hayi bhuti nami ke ngizoba nayo imali phela mase nginemali bese ngiba nayo intombi ngoba phela bathi ubuhle bendoda inkomo zayo ngithi ngiyakuzwa na bhuti kodwa kokunye intombi asibheke manje kakhulu lekuthi ubuhle bendoda inkomo zayo zifuna nje imali nodumo kodwa ke beka bhuti imali masobekile imali siye le kaNdlangamandla bomdlangamandla siyomkhulumisa ngoNomvula uma ke ala bhuti ayikho enye indlela fanele uthathe umfazi eDavula ngemali yabani hawu njani manje ngeke yami imali yolobola intombi zaseDavula intombi zaseDavula azigezi zinamaqala amnyama hayi angazi ke bhuti hayi ngeke bhuti ngeke eDavula hayi naze bhuti lana kodwa bengenzele lo mthwalo ukuthi umthwalo ungabi mningi uyabona manje ngiyabona ukuthi dokusashaya isikhathi sokuthi siyoyibeka phansi bhuti ngike unciphise le wardrobe la hayi baba lapho
Bamba lapho nje. Oh. Hawu, belikhithika bhuti. Hayi khithiki bhuti. Impahla bhuti akufanele. Uze bhuti manje wena soyophatha umthwalo omkhulu. Ngempahla njengoba obungayibeka emzimbeni bhuti. Wo, bohafuna isikhwama. Ikhwama azikho bhuti. Usikoni wakho le ikhwama esinye ngisishiyele kuye. Azikho kahle ikhwama bhuti. Yingabo nje ngibona ngabe ngibeka emzimbeni bhuti wami baba bhuti. Awu umuntu akalahlwa bhuti. Bengazi mina ukuthi ungalicabanga iplani eligaka wena. Umuntu umuntu akalahlwa. Akalahlwa umuntu bhuti asaphila. Bhuti. Hamba bhuti. Ya. Iwardrobe yonke bhuti. Yimanje uqobo lwayo. Yimanje kusekhotho yini bhuti? Ngoba manje uthole khotho. Hayi bhuti phela angisho leli yasekhotho. Ikhona imanje yokufaka impahla. Bamba bhuti. Ubeke ekamela nongizolala kulo ke bhuti. Hayi bhuti ngeke kodwa kusasa lezi zingaka umlungu wami ngeke ayivumelele. Hayi khuleka kusasa futhi ngathi ngakwazi ukulishisa bhuti ngibukile lapha efonini. Hayi khuleka bhuti wami. Make me love when I want you. Make me feel He may witness in me. How do you come in when you notice that is in no? How do you come in when you notice that is in no? Make me love when you want to. Make me feel He the witness in me. How do you come in when United States and now? How do you come in? Ayi, bhuti kodwa ubimba kangaka yini manje? Yazi ubimba umdlula ustayela akhanyile lo opheka imbiza zabhaka. Webhuti. Umthuselani manje? Yima wo. Ngikuthusa kanjani manje ngoba mina ngaze ngiphazamise mawulele. Yebhuti, angithi wena uthe namuhla ngiya ku interview. Bhuti i-teacher view uyoyenza ngo-8. Manje upass 5. Ngicela ungiyeke ngilale kancane mina. Lalela bhuti. Lapha fanele sifike early. UDr Memo lo waselezi lo mubo omnyama. Unika umuthi la. Wathi masifika lapha emsebenzini, ngichele lonke ibala bangakafiki baphathi kuze ngizothola lo msebenzi. Hayi bhuti ngeke phela ubuthakathi lo. Uhenry ngeke ayivumele yona uzokubulala ngenduku. Hawu bhuti. Nisebenza noma Henry? Hayi uHenry phela indodakazi yalo mphathi wami lo untombazane lo umntana umphathi. Nguye uHenry. Manje ngoba uHenry igama lomfana yini noma iXhosa? Phela amaXhosa ukuthi igama lo umfana uba negama lentombazane, intombazane iba negama lomfana, nomfana uba negama lentombazane. Hayi bhuti mina ngeke. Ngicela ukuthi ngilale kancane, ngicela ukuthi uculele phansi. Kahle bhuti. Wena ngathi uyakhohlwa manje disibuyaphi. Bhuti. Indoda ayilali ilanga lize lingene endunu liphumele emlonyeni. Yenza so, yenza ukudla lapha. Indlela engilambe ngayo bhuti wami. Ngathi ngase ngadla amalanga amaningi. Yenza ukudla lapha bhuti, ubuye ngidle mina sohamba. Hayi bhuti ngeke mina ngisalala kancane ukudla ngizokubona ngisase ebusuku hawo. Ngaphansi. Wena bhuti ikhanda lakho ngathi alithathi wena. Ngifuna ukuvuka ngoba nango sekiwe emsebenzini. Dash. Rubbish. Kakama scroll. Shit. Webhuti. Awusho. Njengoba wena ugcoke kahle kanje, mina ngigcoke so, kwenzakalani? Hayi phela bhuti angithi wena usaya ku-teacher view. Mina vele sengiyasebenza. Okay, lalela. Phatha iCaptain zibe 2.
ngoba ngizoqashwa namhlanje futhi ngizoqala ukusebenza. Hayi khululeka bhuti uzodla nami wena bese ngikubalile. Okay ke bhuti. Ufaka amapiece enyama lana ayi3 echicken. Mina ngizodla 2 wena udla 1. Kahle ke bhuti ngeke phela funeka sonke isishiba. Akekho umuntu ongadla amaqatha amabili eyedwa. Umuntu udla iqatha elilodwa. Funeka sonke isishibo bhuti. Hayi fuseke wena. Le nyama uyithenga kokuqala la. Hayi asambe madlala. Soze sishaywe isikhathi. Asambe ngengoma bhuti. Thuba nokuzani Yinja yayivotela yanqamlunya. ukhuzani Yinja yayivotela yanqamlunya. Thuba nokuzani Yinja yayivotela yanqamlunya. ukhuzani Yinja yayivotela Thuba nokuzani Yinja We are the Manjingelano, we are Manji, we are Manji, we are Manji, we are the Manjingelano, we are Manji, we are Manji, we are Manji, we are the Manjingelano, Labo Labo Mashalele. Labo labo mashalele kun, labo labo mashalele kun, labo labo mashalele kun, labo laba, yaba laba, labo laba, labo shale mashalele kun, labo laba, yaba laba. Sabu, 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 mashalele.